Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthi ke sithinte indaba ejulile kakhulu. Ijule kakhulu lento engifisa ukuthi siyithinte namuhla. Ngifisa sikhulume ngokulanda umphefumulo wosana. Ngifuna sibuke ukuthi umphefumulo wosana oluselincane ulandwa kanjani. Uzokhumbula ukuthi esikhathini esiphila kuso siphila esikhathini esinezingozi. Kuyenzeka kwenzeka ingozi umama ephethe usana lwakhe. Uma umama ephethe usana lwakhe kwenzeka ingozi esemotweni. Ingane ishonele khona lapha esigamekweni. Umama asinde ahamba esibhedlela alulame. Esimene sinjalo mpunga yesintu, njengoba ingane ishonele esigamekweni sengozi, unina wayo yena wasinda, wahamba waya esibhedlela walulama. Siwulanda kanjani umphefumulo wengane, usana? Sikhuluma lana ngengane engakakhulumi, sikhuluma ngengane othi uma ukhuluma nayo ayikwazi ukuthi yenze into oyitshele yona. Sikhuluma ngosana. Ulandwa kanjani umphefumulo wosana? Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto, amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.